lo mshidi. Ngiyamngeka mfana. Ngavashela ngokusela ngaka indaba. Ngikuvakashela nje umuntu azophola ethele isicewu lesi ngeke liyashisa phela lelanga kuse. Awuthatha isitulo lapha. Ngiyabona manje nambhizimpela nje. Eish. Ulawa ukubhoreka swayini. Uthi ngimike lapho. Ngiyabona yena indaba. Uzokuthamela swayini. Mfethu ayikho into engayenza sisi. Ngibhoreka lapha kwami ngisabathe ngihleli sengithi awuthi ngizwe. Ngizolibazisa la kwakho ngiyazi nawe uhlezi ubhorekile imini yonke baba. Mfethu ayikho into engayenza ngoba phela yabo njengoba isisimo sinje ndoda nalento omculo abantu bafika nje nabo njengamanje nje nabanye bafana ngibalindile ndoda. Athi angcono ndoda khona amasento watholayo mina yabo ngilala ngivuke lapha ngilala ngivuke kuyabheda nje. Hayi mfowethu baba. Ayikho into esingayenza. Ilokho nje kufuneka lakho phela impilo nje mayikhona nje akukho kunye. Kunjalo nje. Noma sinenkinga abana kuyabheda. Awu. Yini manje wenze njani? Ndoda isitori eside lesi. Yini kwenzakalani hlala odabeni baba hlala odabeni baba. Yabo nje mhlawumbe hlala odabeni ngathi ngichaza izinto eziningi. Yabona umdala inzima kakhulu le ndaba lena. Inzima. Ngisola ukuthi lo mama lona bengisola naye yabo. Ngezinto ezithize ngoba efonini yami bekunokulokhu kungena ama message yabona uma ngizwa. Kahle kusho ukuthi into yakho wena bafo wena ubanjwe emjolweni noma kahle ubanjiwe noma insolo. Insolo ndoda ngoba nami le number kade ngiyibuka sonke ngiyabuka ayisevwanga la. Nami ngazama ukufihla phela ngoba lo muntu yabo wayekhuluma izinto ezinzima nami ngathola sengathi ngiyahalela yabo. Mana hlahle naloso mama lona agcina kanjani? Wagcina edubile ndoda ngisho ukuthi sagcina sixabene ngandlela thizeni yabo. Uma nginga-understand ukuthi kanjani manje ngiyafisa ukuthi ngimthinte silungise izinto yabo. Ya. Hayi bafo. Akungadidiseki yabo. Ngoba kusho ukuthi phela lo muntu uyakhombisa ukuthi uyakuthanda yabo. Nokho ngingikhazi nami izinto engazazi. Kodwa into engayisho mina awukuzama indlela yabo. Lo muntu lo ukukhuluma naye lo mama yabo. Ngilungise kusho impilo ukuthi lokho ngakho. Akukho ngiyomele ngizame impela. Naye ebafo. Anginankinga ayikho enye into ngaphandle kwale mfana. Hayi kuyomele ngimthinte mfana ikheke nje lisho. Ngokubona bangasabona nalo. Ngani ke? Sayengisa nalo mfana bathi unjezayo. Unjeza waphi angibhalela? Ekuthini? Lokho asicela nemboni ngani. Hayi ngitholakala ke ngikhawa ngani. Ngisho kanjani uDonald lo? Hayi kodwa mina ngichaza ukuthi ngikahle kahle bheke sengiserious. Uyamthanda vele umfana noma kanjani? Ngasho kanjani ngingamthandi mina ngiyamthanda shini. Ashuthi ke phela. Hamba uphindele uyombona ngoba ayikho yenza njani. Cha mngani ngoba ngithi kumele uhambe uyombona. Kahle kahle kwenzakalani? Ngani? Serious impela. Yazi phela nganihleli nomuntu wami yabo. Serious nje ku right okay. Sihleli yabona nje nawe into ezizothandeni. Shuthi phela umuntu wami songena imessage lapha efonini mangithi ngicela ukubona uyanqaba yabo. Ngitshela ngoma emergency kanje yabo. Uyaphinda futhi yangena imessage lokho iphinde lilingena lapho ngacabanga ukuthi uyajela mina umuntu wami.
angeke ukwazi ukuthi angaphuthe nge-message yakhe ngobani. Ngiyakuzwa mngani. Manje ngihamba ngikhuluma yakuyena. Manje wamphelezela. Ayikho inkinga mngani. Vele nami ngade ngifisa ukumbona lo gaya. Sahambe lokuhlanisayo. Ayikho. Njani? Siyaphila. Awusikhona. Kunini ngimile lapha ngilindile bakithi. Khona sisaseduze ngakho. Ngoya. Uhamba nomunye kuthi umngane wakho namhlanje sewubani ke la? Igama labo uMagatsheni. Umagatsheni? Yeah. Ngoya. Ayikho ukuthi ubaphethe abangani abahle. Awu ngiyabonga. Ngisacela ushiyane. Hayi okay. Bona ngibhalela lapha. Ish. Mama ngithi ngize la kuwena kahle into engikubhalele yona. Ubhalele mayelana nento eyenzeka ngesigcino ukubonana lapha yabo. Ngabona ukuthi hayi wahamba sokhubekile manje wayitshela izinto ezingekho. Yabona nje lama message ayengena hayi ngoba mhlawumbe kwakumuntu wesifazana yabo. Hayi ngoba kwakumuntu wesifazana ngempela manje ngidala ukuthi ngizoxolisa noma ngazi ukuthi ngoneni ngoba ngiyabona seyiningi nelezi insuku lezi. Ngiyazama nokufonela utholakala inhlanhla mina namhlanje ngize ngikuthole ngelokhu zami nge-SMS lapha sengithi ngiyakuthinta. Ngiyabona ukuthi kunzima impela. Awukwazi ukuthi awuyazi into eyayenza ukuthi ngize ngikwade. Into engenza ukuthi ngikwade mina ukuthi wena wawungafuni ukuthi ngithathe ifoni yakho. If ungawona amantombazana pho ngingabula ngithathe ifoni yakho. Ngawukhuleka mntawethu ayikho leyo nto leyo. Kahle hayi ngoba nganginqaba nami ngangibona ukuthi uzozuyitshela izinto ezingekho yabo. Ngalezi zinto lezi ezazenzeka lapha ngoba nalama message nami ngangicaya kanje masangena kanje. Lo muntu nokuthi inamba yami wayithatha ngoba ngafike ngabuka nasendlini. Angazi ukuthi kwenzakalani kodwa naye kwaba ngathi wrong number manje nganginqena ukuthi so sicabane kakhulu uyitshela ukuthi manje intombi njengoba uyitshela kanje yabo. Kodwa nje hayi yonke into i-right. Wena nje uma ungafika lapha kwami space ilungise le nto yabo. Omenjezi ekuqaleni yazi sengiqala ukudideka manje wena ubuthena yo shema manje wathi uthe wena akuyona amantombazana okay mangawona amantombazana ke wanqabela ngithi ngibuke ngakuphendula konke lapha manje sungitshela okunye manje intombazana okay if ubone ukuthi wawufuna singacabangi bekumele ungikhombise phela ukuthi sokwazi silungisa into kahle sikhulume naye nalowo muntu lo kokubhalela ama message ongawathandi. No, inkinga yami ngangayitshela ukuthi abo sekungaze kube ingqabane engaka. Ngoba nale number lana yangithola nami yabona ngisesimeni esikabi. Ngoba yabona nami ngangithi nje lapha ngifuna spend usuku nje kahle izinto zethu zibe right. Okay, makulokho ke kufuze ukuthi ubani yona le ntombazane engakubhalela nje. Okushuthi iyakwazi phela ngeke kwazi ukubhalela nje. Ngifuna umcabanisi yabo. Into enkinga. Awufuna usixabanisa nobani? Ushuthi uyathanda ngendlela esingayo thina manje. Bana mkhumbula lo mngane wakho lo wafika naye ngalola langa. Yeah, ngiyamkhumbula. Kahle hle kwakuyena ukuthi inamba yami wayithatha kephi angazi. Njengana usho ugcina umuntu wakho. Ngani ngiyigcine izolo. Yo, ngaze ngachokheka Nkosi yami. Kwakubani?